use-university njengoba uthi mhlawumbe usekapa ekhaya kula eThekwini yabo uthe uqhela ekhaya. Ekhaya babemthanda uNkulunkulu babekhonza kodwa financially babe-struggle. So uSipho ngenkathi efunda ngapha wayebamba ama-piece job ukuze ezokwazi ukwenza imali akwazi ukusenda ekhaya akwazi ukuphila. Hhayi-ke ngelinye nje enye inyanga nje 1 month yonke into kwakungazathathi iyakholetha. Emsebenzini lo abamqashe kuwona behlisa ama-hour okusho ukuthi uma behla ama-hour kumnandi. Manje kumele asende imali ekhaya. I-rent yakhe ijule. Unama-fees outstanding esikoleni. Wayengazi akanaki ngisho igrosa yokudla, akanaki ukudla. So wavele esenza imidlalo.